uyithuka sewunama-questions ngenxa ye-dress code yakhona black nalamakhandlela yes ukubona kwakungithusa ngoba kwakunesikhathi sakhona njalo nje ntambama kugqokwa izinto ezimnyama kuphathwa amakhandlela abovu. Yeah. Into eyenzeka isikhathi esiningi ngathi singiyabuza umfundisi wangafuna ukunginika impendulo egcwele ngalonto leyo. Ngathi ngelilanga sengibuza serious ngoba ngidinga ukwazi ngoba phela lento lelo kuyenzeka phambi kwami. Ngamane ngabadiza ngazi umfundisi uthi into eyenza kumina ngadiza ngaphaphama sengisendlini. Ila engaqala khona senginalomuzi ukuthanda abantu besilisa ngalendlela and mengithanda abantu besilisa abaphili. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Nina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda enhla nasezantsi ifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Zingane zakwethu siyabengelela sithemba ukuthi niphilile nikahle lapho emakhaya. Uthande support siyabonga kakhulu. Qhubekani-ke nesilandele ey'nkundleni zokuxhumana nakhona la kwi-channel yenu ekhulu usuku nosuku. Sithemba ukuthi abantu-ke baphilile. Igama lami uCakes Chaka ngalapha kaluqa insizwa zalo Mamdletshe Sibonga. Kodwa-ke ngokaZondi ngakwesibonga. Sahambe-ke siyoza ukuthi guest yethu ize namhlanje. Kwenze njani? Sabona ma? Yebo sanibona njani? Ninjani? Siyaphila njani? Niyakwethu. Ubani lo? Nguzama okuhle shows. Udabuka. Ngiqhamuke eMthwalume. Yebo. Okay. Mhlawumbe sithatha usibeke nje kuwena nobuntombi bakho nokushikila kwakho. Baphi ojolana? Basaphila sebafa kwenzakalani ngapha? Sebahamba bonke emhlabeni. Awu. Mina ngikholela emakhaya eMthwalume ngawumuntu ozozuzozama amatoho la eThekwini. Okay. Ukufika kwami ngafikela kamngani wami. Sure. La eThekwini. So kumngani wami ke umuntu otohoza ngatohozi mina ngilo ngifuna amatoho ngaze ngaba umuntu othola amatoho esaluni. Umngani wami wasewabiza umuntu wakhe. Yes. Ukuthi sohlala ndawoni kwase wangiphoqa ukuthi mina ngicina sengiphuma ngoba ngangeke ngize ngikwazi ukuthi sihlale ndawoni hlala khona umuntu wakhe nami ngikhona kwangiphoqa ukuthi ngicina sengiphuma ke nami endlini. Uthi wayeletha umuntu endlini ebe kuyena wakuthatha ukufaka endlini. Ngicabanga ukuthi ngokubona kwami nangokucabanga kwami ezinye izinto mhlawumbe zazingitshengisa ukuthi mhlawumbe se-right ngami kumele ngizame ukuthi ngimele nawe. Walanda into ecithilwe ebeke endlini. Yebo. Right, qhubeka-ke sisi. Lapho-ke impilo yami la yaqala khona yabanzima sengumuntu ofuna amatoho okay ngathola esaluni ngiyabamba ngiyayeka. Ngaze ngathola usizo kwamanye amasonto ale eThekwini. Hayi ngiloke ngiye esontweni umfundisi usho ukuthi akwazi ukuthi ayibone inkinga yami. Lapho-ke ila umfundisi akwazi ukuthi angithathe. Mengithatha umfundisi wathi angibe umuntu ozomklenela lento le engizomklenela isonto njalo ngamasonto. Okay ngagcina sengihlala ka mfundisi ngesimo sempilo engangihlala nenhlalo yami ngibona ukuthi akuhlangana kwenzeka lutho le mali engithola emasaluni akuyona imali engakwazi ukuthi ngiphile ngayo. Sure. Okay ngahlala ka mfundisi kwathi ngelinye ilanga umfundisi wathi ayingeke kuzomela ukuthi usiklenele isonto kahle sengikuthatha njengomuntu wale ekhaya wena sengiyakuthemba intweni. Hayi ngahamba ngayisontweni. Esontweni njalo ntambama ugqoka izinto ezimnyama kukhanyisa amakhandlela abovu. Ugqoka izinto ezimnyama kukhanyisa amakhandlela abovu. Ngathi sime ngizama ukuthi ngibuze ukuthi hawu ngobani kwenzakalani wathi nomfundisa angayixangi into eziningi phela le ekhaya kuphelwa kanje. Emveni kwalokho umfundisi sengibuzile mina. Shuthi ngilo ngiyibona lento ingixwaya ngixwaya ngalento le. Kwathi ngelilanga sengibuza nami ngiserious. Ngamane ngaba dizzy ngangazi kwenzakalani ngaphaphama sengisendlini. La yaqala khona ke inkinga kumina. Ayibo sengumuntu ozizwa othanda abantu besilisa ngenye indlela. And mengiba nabo abantu besilisa yabo angisiyo nanomuntu ogxile kakhulu kiss ngifuna nje ukuya lapha ipipi lakhe nje ukuthi umuntu ngiyesaka emveni kwalokho mengithi ngiyasaka mina ipipi lakhe
umuntu umane ashone uthothi mekuthi mhlawumbe seyocheka ukuthi unopoison. Lokho kwangiphatha and sokwabantu abaningi lokho kwenzeka. Ila ngabona khona ukuthi nginenkinga ngidinga usizo ngale nkinga yami. Angazi singasizakala kanjani. Sakheni. Mana-ke wena ufike kamfundisi ngenxa ukuthi unenkinga. Ufuna ukubuyela kancane emuva. Unenkinga indaba yokuhlala nomsebenzi ongavumi kahle. Then umfundisi ofarisha indaba ukuthi uzohlala kwakhe uphinde usebenze esontweni nokuclean. Yebo. Uyithuka sewunama questions ngenxa ye-dress code yakho no-black nalamakhandlela lawo. Yes, ukubona kwakungithusa ngoba kwakunesikhathi sakhona njalo nje ntambama. Kugqokwa izinto ezimnyama kuphethwe amakhandlela abovu. Yeah. Into eyenzeka isikhathi esiningi ngathi singiyabuza umfundisi wangafuna ukunginika impendulo egcwele ngalonto leyo. Ngathi ngelilanga sengibuza serious ngoba ngidinga ukwazi ngoba phela lento lelo kuyenzeka phambi kwami. Ngamane ngabadiza ngazi umfundisi uthi into eyenza kumina ngadiza ngaphaphama sengisendlini. Ila engaqala khona senginalomuzo ukuthanda abantu besilisa ngalendlela and mengithanda abantu besilisa abaphili. Ukhona unkosikazi kamfundisi? Unkosikazi kamfundisi akekho. Uye nje nabasizi bakhe ke basebandla. Wena ngihlala khona uhlala lapha endlini engaphandle noma eduze? Ngihlala endlini engaphandle mina engemuva, indlu nje engahlali umuntu. So umfundisi angazi nje nangelilodwa ilanga ninikezane okwasekhweni? Asikazi sinikezane. Inkinga yaqala la sengibuza ngendlela kwakwenza ngayo ukuthi njalo mike esontweni igqoka izinto ezimnyama amakhandlela abovu. Sengifuna ukwazi phela nami ngase nginalonto ukuthi yabo ngathi sengiwale ekhaya. Yabo ngendlela kwakwenzeka ngakhona ila inkinga yami yaqala khona ke lapho. Wait, yini le edliwa lapha? Ayikho into eniphuziswa yona enikezwa yona inina nje? Lapha kwakhanyiswa kwagqoka izinto ezimnyama kukhanyiswa. Mina mase ngibuyisa kahle umqondo nje wami ngendlela kwenzeka ngakhona ngoba nami ngaphapha mase ngikwenye indawo. Ngathi khona into engiphusayo nomfundisi ngamane ngadizi ngangabusakhumbula lutho. Ngaphapha mase ngisendlini le ngihlala kuyona engemuva mina. Ila ke kwaqala khona inkinga yami ke lapho. Then mawuphaphama lapho phaphama umuntu oyifela. Ngitshele ngestory sakho mawusuke nje uvela usuku uthanda indoda kwenzakala. Ngimane ngibe nomuzwa nje ukuthi ngithanda indoda and mengithanda nayo. Osuyibonile noma usungayiboni ucreate engqondweni? Esengiyibonile nje ngiyithanda. Uma ngiyithanda yabo indaba zomqabulo nani ayinto engahlangana nayo into enganandaba nayo. Ngifuna ukuya lapha kuyena nje iphupho lakhe ukuthi ngiyalisaka. Ngalesikhathi mina ngilisaka ngathi khona izinto ezenzakala emzimbeni wami nje okuchaza ukuthi ngiya-enjoya ngalendlela. Mase ngihlangabezana nenkinga ukuthi lo muntu lo engibhizi naye usenenkinga yena akasekho. Mekuthi uthi uyahamba uyochekwa upoison utholakala upoison kuyena and lento le isiyenzeke kaningi. Ngidinga usizo ngalento eyenzakalayo ngoba nginalomuzo ukuthi nje abantu besisa ngiyabathanda. Habi ngiyaqala ukubona ukuthi awukaze ulandelele uthi hlobo lo mfundi usekhona nomfundisi? Ngaye ngazama ukulandelela ngathi ngiyafika la engahlangana khona naye ngafica nje sekwamanye amabhilidi shuthi isonto selamuva. So manje angisakwazi ukuthi ngilapheke ngoba nami nginesifiso ukuthi ngibe nombuzo engimele ngimbuze yona mhlawumbe angakwazi ukuthi angisize yena. Nginalo yonke inkinga leyo. Shuthi quite obviously wena uma umuntu ethi uyakuthanda ebona into okwazi enhle njengoba uyiyona nje usuke echome kufeni. Usuke echome kufeni ngempela ngoba mina nje ayikho nje into engijabulisa nje ukuthi nje umuntu wesilisa nje menginaye nje anginandaba nani nakoma romance umqabulo nani. Ngifuna nje lakhe. Yabo nje nami sengihlule ukuyibamba nje lento iyona nje into engiyiphelelayo ukuthi nje mengathola umuntu wesilisa nje people lakhe egcineni meseba nenkinga futhi. Nginenkinga nje enkulu kabi manje angazi ukuthi usizo ngathola kanjani. Manje asibuyele kuwena ke nje emntombini bakho usatsakadula lapha ngakini la uthi ukhulele khona. Kwi-history yakho kwezothando ubehave kanjani? Lento ikhona into efanayo nawe usewena noma i-ede entweni ade uyiyona vele? No, bengumuntu alright othobekile okhuliswe abazali abawu2 emakhaya njengoba ngubekade ngumuntu ohlala emakhaya ngeze ngizofuna umsebenzi la eThekwini. Impilo yami ishintshe sengile eThekwini bekade ngumuntu alright. Now emakhaya mawusuka khona usuka umuntu ozofuna amadogo.
So mawufuna amatoho ikhona ni ama responsibility asekhaya ufuna ukwagcina noma wena awusebenzela wena just only you. Ya akhona ngoba nginabazali and abazali babheke mina ekhaya vele isimo sakhona sikho right. Ingakho kwezinye izinto ngazama ukuthi ngiyinikele kuzona ngoba ngifuna isimo sasekhaya sishintshe. Seshintshe. So uzuzohlangana nale nkinga. Sengizohlangana nale nkinga lesa engasakwazi ukuthi ngizoyelapha kanjani. Uphi umngani wakho lo even though naba ukuthi uyakhipha waphuma but naphina nakhuluma after asiphindanga sakhuluma nje salahlekelana kanjalo mina naye. Kwakuphela nje naye waphuma abhekale nami ngaphuma abheka le. Sure. So njengamanje umuntu kanjani uyasonta? Usalithemba isonto? Sabathemba abafundisi? Ayi ngumuntu ongasasonte kahle. Kahle into enomfundisi phakathi angisayithembi. Ngoba kumanje ngikulesi simo kusona lesi engingazi nanokuthi ngizosizakala kanjani ngenxa kaMfundisi. So ukusonta nje into engasayithembi angisathembi ngisho umfundisi lo manje. Kuma options onke. Ayikaze yafika option yokudayisa ngomzimba. Yake yafika. Kodwa ngaba nalomuzwa lo ukuthi njengoba nginenkinga nje bonke abantu besilisa engithi ngihlangana nabo Futhi uzolala free. bayafa. Manje ngagcina ngibona ukuthi ngeke ngize ngikwazi. Mina ngifuna ukuyithola lento yakho ukuthi emva kokufa kwabo ke after lokho othi udlule kukho awubi nazo izitha mhlawumbe abantu abacabanga ukuthi umthakathi uyabulala and stuff. Uphila kanjani around the situation njalo? Ngiba nazo izitho ngoba vele sekuyaziwa njengombulali ngoba lento le isiyenzeke kaningi sengibukeka kabi emphakathini. Ingakho ngithi ngicela usizo ngoba nje ngiyayibona nami ukuthi izitho enginazo ziningi kakhulu. Kubangwa nje indaba ukuthi wena nje Ubanga ukuthi mengaba nje nomuntu wesilisa nje uyashona. Mengaba nomuntu wesilisa nje uyashona. And ekushoneni kwakhe uhleze uzotholakala ukuthi ube no poison. Esithweni sangasese Esithweni sangasese yes. Yo, manje wena ucabanga ukuthi kunobuthi thizeni obukuwe ngaphakathi obe imbangela yonke le? Ya ngokucabanga kwami nangendlela ekwenzeka ngayo. Ngoba ngiyakhumbula ukuthi umfundisi ngathi khona into ewezama ukuthi angiphosise yona kodwa angibonanga ngayithola sengikwenye indawo. Abo ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe khona into ayenzayo kumina. Manje njengoba ngithi ngifuna usiza inkinga into engiphasa abhlungu nakho konke angisamtholi indawo. Enale ngangisahlangane khona endabeni sosontweni akasekho. Manje angazi ukuthi ngenza kanjani. Nginalo inkinga leyo. Baphi labana nikhonza nabo? Bona basakhe umuntu labe khona. Ayi asahlangana esontweni. Sahlangana esontweni and ngangumuntu osanda ufika abantu abaningi angakabazi kahle. Wawubungena niphuma nje nihlangana nabantu. Sasingena siphuma nanokuthi ke ngasizo kungathatha ngokuthi imfundiso uyangisiza umuntu ongcwele kanti ke ngiyoyithola kusengiba nenkinga. Ngole kanjani ngqoka black and red amakhandlela? Sengisho ngophela leli gama lokuthi mfundisi liyahloniphisa phela ukuthi nje ushuthi nje lo muntu lo ungcwele. Same question engeke ngayibuza omunye ade khuluma ngesithwalo la ukuthi wafika wathwala wara. Yini yakwenza lo mfundisi beside kwahlalisa kwakhe? Ubona ukuthi la isontweni kuyasetshenzwa kukhona abantu abaphumelela phambi kwakho through isonto noma wow nani aswimana ukuthi one day sophumelela iprayer kaMfundisi osebenzela. Babekhona abantu ababephumelela. Kuyikona ukuthi laphana kumele ulinde kube nemigudu oyenzayo ukuze uzoba right. Kulandela ama direction athile. Ngoba nami ngaze ngaba nethemba lokuthi ngoba phela vele usofana nengane lekhaya kuzomela ukuthi wazi ukuthi kwenzakalani ekhaya. Yebo. Oshuthi wena ufika ngama stages athile. Hayi angifikanga. That's why uhengekela. Hayi angifikanga kona ingakho nje kinale inkinga enginayo engazi ukuthi ngizoyixazulula kanjani futhi. Then family uke wayixoxela ngalolu daba. Kunzima ukuthi ifamily ngixoxela njengamanje lonto isadla mina. Angazi nanokuthi mikuthiwa ngiyaqala umndeni wami uzongithatha kanjani. Kunzima. Into ebuhlungu ngawe yonke lento awuyidecidelanga ufakwe abantu wafakwa lo mfundisi. Okucacayo ukuthi ubethwele indlela thizeni ebethwele ngayo. Mhlawumbe ngabe ngithi
hayi lento leyo uyifunele wena kodwa ngiyabona ukuthi lento kuyona yonke akukho la ukuthi khona wona wayiyela weza ngoba udinga usizo wabona abantu abazokusiza wazama usizo but manje seyinkingeni so right now ufisa umuntu ozokulekelela ekuthenini iphele lento egazini ubuyele ube umuntu osimple usho njalo. Yebo ngifisa usizo likanjalo. Ngifisa usizo likanjalo umuntu ozokwazi ukuthi angisize nje kuphela nje ngoba nginenkinga. Ngishabe kuthiwa ngiba nawo umuzi ukuthi ngithanda umuntu wesilisa. Ngibe naleyo nto le ngoba nasemphakathini angisabukeki kahle. And ngathemba ukuthi umfundisi ngeke azangenzela into ebheke eceleni. Yes. Kanti ke angazi ke. Uyena oqala ukugcina. Kanti uyena oqala ukugcina. Nganza kwethu asikhulume nani siza ukuthi niphawula nithini kulonyaka angifuni ukugeqa amagula ngaze nithi ngiyemuka engidinga nje ukuthi ngizwe comment section ukuthi maniphawula nithini asibone kwehla ngohologa abantu bephawula nangosisi unenkinga la inkinga yakhe nje esimple uthi wahlangana umfundisi yamsondisa esontweni thizeni manje kusele nenkinga ukuthi entweni ayiphuza esontweni isimcontrola ngale ndlela ukuthi wonke umuntu esilisa ambonayo uyamhalela bese lala naye eyakhe inkinga ukuthi akakwazi ugcina emlonyeni nokuqabula uyaye uqabula nesitho sangasese okuyiyona into ke egcina isifaka ubuthi ebudodeni bomuntu agcine ngokushona aseshonile ke amadoda ngokusho kwakhe ngenxa yakhe ake ngizwe ukuthi mani Paula nizothina kwamanje sale kahle. Is the Black Life TV